Sanibonani, sengibuyile. Yimi uMantshinga uHlabangane uMagalela agase njengengonyama, uMantshinga angacoshi, kucoshe abafokazana. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningixhase futhi nibukele nithande wonke amavidiyo engiwenzayo. Ningakhohlwa-ke ukubhalisa lokhu abathi phecelezi ukusubscribe ukuze nithole wonke amavidiyo amasha engiwenzayo. Namhlanje-ke nginiphathele umsindo omusha noma ungwaqa omusha un n. Sizofaka-ke onkamisa abahlanu kulo ngwaqa noma kulo msindo omusha bese sithola imisindo ethi na, na, ne, ne, ni, ni, no, no, nu, nu. Igama lokuqala-ke sizolakha lithi unana. Unana, unana ke ingane encane kusukela enganeni eqedwa ukuzalwa kuze kuyofika mhlambe singasho ukuthi iqede izinyangana ezimbalwa unana. Hhayi ingane ifunda isikolo, ingane efunda isikolo akusiyena unana. Sithole igama elithi isinene, isinene. Isinene ke ile mpahla egqokwa abesilisa ngaphambili uma begqoke ibheshu bazogqoka futhi nani nesinene ngaphambili ngoba siyazi ukuthi ibheshu liza ngemumva ezinqeni bese kuthi isinene size ngaphambili sivikele sona noma sifihle izitho zangasese zendoda noma zomuntu wesilisa isinene. Sithole igama elilandelayo elithi nini nini. Leli gama ke liyabuza noma njengoba silibona linophawu olubuzayo Luyabuza, Nini? Umbuzo lo. Kwenzeke nini? Kusukela nini? Umbuzo, igama leli elibuzayo. Sithole igama elilandelayo elithi inono. Inono. Inono ke umuntu owenza izinto ngobu ngokucophelela azenzisise. Uma enza into uyayenzisisa ngenhliziyo yakhe yonke, uyenza ngothando, uyayithanda futhi lento ayenzayo. Akafuni nje kube nento ezosala etshengisayo ukuthi lapha akazange enze kahle. Angaba yinono ekugqokeni, angaba yinono ekuhlanzeni, angaba yinono kukho konke nje akwenzayo. Noma ebhala, ubhala ngobunono. Noma edla, udla ngobunono. Yonke nje into ayenzayo ulinono lo muntu lo. Ingakho sithi ke inono, umuntu olinono owenza izinto kahle, azenzisise, azinikeze uthando. Sithole igama lokugcina elithi inunu, inunu. Inunu ke into esabisayo noma into ethusayo. Kungaba isilwane, mhlambe kungaba yilento egqokwa ebusweni bathi imaski. Imaski ke Iyasabisa kwesinye isikhathi ngoba nazo nawo amamaski ayahlukahlukana. Kukhona athusayo, kukhona ahlekisayo. Inunu ke kungaba yisilwane mhlawumbe ebusuku bathi phuma uyothula iwashing bese wena uthi hayi mina ngiyesaba mhlawumbe kukhona inunu ezoqhamuka ebumnyameni. Inunu ngaba yisilwane ongasazi kodwa esithusayo esesabisayo. Ngiyabonga ke yilawo amagama esiwatholile namhlanje ngomsindo un nomgwaqa un. Ngizokuma lapho, akhona namanye ke, ungakhohlwa nawe ukuthi uzifunele wona ukuze uthuthukise ulwazi lwakho ngesiZulu. Ngiyabonga, ngizothi khumu.